Nina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda. Nina bendlove namandla enhlane nasezansi kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Nina bechwane ngezengeze. Siyabingelela sithemba ukuthi-ke nonke niphilile. Iy'fundazwe zethu zonke zo-9 la eNingizimu Afrika ingaphandle kwe-South Africa, Afrika nomhlaba wonke nje jikelele. Kade ngikhuluma nensizwa yakaGodide ethi laphana ezweni lase-America ethi isizinze khona cishe iminyaka impela. Ithi ilandele Black Life naye uKing Sichaka ngwakaloqe. Ngiyabingelela Godide, ngithemba njengamanje le video izofinyelela cababa kuwena nalapha eAustralia nase-Ireland sekhona abantu bakhona hlala bengithinta njalo bethu Sichaka okufike phela uthi bho ngapha nganza kwethu faka nemali bakithi kuthengwa amathikithi kundizwa ngebhanekiwe lapho ngeke ngilokothe ngize ngentekisi niyalazi nje udaba sinanekela kwi-Black Life size ohlaleni olubizwa ukuthi uthakathwa ngubani sizokhuluma nomunye wabafowethu oze nodaba lakhe-ke azokhuluma ngalo la azosihlaziyela lona nje asixoxele ukuthi kwenzakalani. Igama lami King Sichaka, asingene odabeni siza ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Ntakababa sibingelele. Yebo ninjani? Sikhona bhuti njani? Hayi sikhona. Mhlambe ngale kokuthi size singene odabeni asifuni ukuthi mhlambe siveze negama ngoba kuyavela ukuthi udaba lakho lubucayi kakhulu kunalelo lwabanye. Ake sizwe nje mhlambe ukuthi ekukhuleni kwakho bhuti ukhuluma umuntu onjani, ukhuluma umuntu ofisani, esikoleni khona wahambe wafikaphi? Ngiyabonga ithuba. Ngamafishane nje esikoleni ngifikile ebangeni leshumi kodwa ke ngangaphumelela. Okay. Ukukhula kwami bengumuntu obeyithandela ibhola, ngithanda nokucula umculo lo weZayoni. Oh yeah. Nginaso leso sifiso sokuthi kwesinye isikhathi ngithi mase ngiqedile noma esikoleni noma mase ngikhulile kube ngiphumelele ngigcine sengibonala komabona kude ngoba ithalente lokucula bekuzinto zami. Sure. Ibhola bengibizwa indawo eziningi bayangazi indawo eziningi ukuthi hayi ubedlala ibhola lobhuti lona. So ngokuthi ke izinto akuvela kanye kaMadlebe Mbongolo kuthe ngokuhamba kwesikhathi ngagcina sengibona ezinye izinto ingasakhanyi. Sure. Ngaba umuntu engazi ukuthi ngithi mangifeyile esikoleni kwa10 ngathi hayi awuthi ke ngiyozama okungamatohwana ngithola imali ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhubhe izifundo zami. Yeah. Mangifika lapho ngathola inkontileka ngazama inkontilekeni emva kwalokho akaze kube ngisenzeka ngaze kuba ngisaqhubekeka kwavele kwathi ngqi yonke into. Ngabathe ngiyazama hayi lutho nje imali yathi nje cha angisiwo wakho ngathi ukuhlupheka ngakuthenga. Sure. So nje manje ngigcina sengithi hayi ake ngihambe ke ngiye kubantu besizulu ke bengibonela ukuthi kaze kahle kwakhala nyonini lapha kimi. Manje ke mangihamba ngiya kubantu abantu bagcine beveze ukuthi hayi khona kunesalukazi esidunusile nje sithi siyoke sibone. Hawu. Siyoke sibone ukuthi uyokulungelwe yini. So manje ke angisazi sekumele ngenze kanjani ngoba ngize ngagcina ngathatha isinqumo sokuthi kube kuyenzeka bengiyosithengela ngishiya inkabi ngithi hayi avele zisiqede ngaso ngoba ayikho phela shithu into engiyiphilela uma ukuthi impilo yami siphethwe umuntu ngezandla. Manje ke kumanje nje ngithe hayi angize la kwa Black Life ke ngizoyichaza ngichaze mhlawumbe ngagcina ngisithole isisombululo ngoba khona ukuthi kwesinye isikhathi ngithatha isinqumo kanti ukhona umuntu obengangi-advise ngento ethi hayi awuthi ukuthi kancane mhlawumbe kuzolunga. Mhlawumbe ke ngoba umuntu ohamba lokho kudunusa kwesalukazi okuvezwa abelaphi bendabuko bathi kukhona isaloza sikanjalo. Ikhona into amakhathakhatha abakusiza ngayo yenzani? Mhlawumbe khona okwakuthatha kubona noma bagcina ngokutshela ngabikho abakusiza ngakho. Kukhona abanginika khona okunye bakubiza ngamagama bethi uzothi uma ukusebenzisa ukhulume nakho uthi akubuyele kuye. Kodwa kunalokho ngibone sengazuthi mase benginikile ngathi khona into ereportayo kuya ukuthi njengamanje sengikumuntu ngizokwenza ukuthi evele ekhuphula amasokisi. Nkathi ngithi ngibuyisela kuye ngivele ngibona ngathi kimizanda mo inkinga ngathi ukuthi nje angazi noma ngathi ngithele amanzi emhlane wedada. Ukusho ukuthi lo muntu ngazi ukuthi nje ngathi kunephose lisho ukuthi hayi njengamanje lo muntu lo usenyangeni uzozama indlela ukuthi elungisa into zakhe evele ehambe eyopressa lapho. Njengamanje uthi akwenzeki lutho akunyakazeki indawo kodwa imisebenzi uyayithola kwenzakalani mawuyithola yini yenza ukuthi ungaqhubeki kodwa imisebenzi uyithola? Imisebenzi nginenhlanhla impela yayo inkinga ileyo ukuthi uma nomlungu eqala ecabanga noma ebuka umuntu angehle emkhiphe noma emdilize amehla aqala ngakimi. Hawu. Ngithola umunye umsebenzi kwenye company ekhokhayo ePietermaritzburg. Ngithe ngilapho nje kwaqhamuka umlungu siselantshini. Wazongikhomba wathi ngiphinde wathi ngithathe impahla zami ngihambe ungibone ngibhema isikhathi ezingangi-hour ngibona kuma camera ngalowo mzuzu lo ugwaya ngulokoti.
Haw. Lapho engibona khona ukuthi cha izinto zalesihlalokazi ziyasebenza. Kwale noma seqhamuka enye insizwa ithi hayi ngiyamxolisela yimi ebengibhema mhlawumbe ingoba mhlawumbe ubona sengathi siyafana wathi cha umlungu cha ngibone lo. Haw. Ngabona lapho ukuthi hayi cha shuthi izinto zalesihlalokazi ziyasebenza. Okay kulungile ke ngase ngithi ake ngishintshe ke manje ke ngiye komunye umuntu ngoba khona mhlambe abantu kubheka ukuthi ena basemhlaba senza ngendlela engafani hayi bangifika komunye umuntu wafika waveza futhi uthi hayi le ndaba yaqala lapha so nje wena nje usafunda isikole wayevelela umuntu lokho ehamba ngayicelene ethi ena angifuni ukuthi lo mfana lo nephumelele beyintethile ngoba ngiyabona uma kuyoba intethile kuzoba inkinga so nje wasebona ngcono ethatha abazali bami bese zama indlela ukuthi mina ngenze isigqila sokuthi nje noma ngithi ngenzani mhlawumbe engenze noma ngibe umkhuvu wakhe noma ngithi ngenzani konke engikwenzayo kuphase kube sathi ngisebenzela yena imanga lo muntu osikhuluma ngayo usaphila usaphila hawu ukhona nje udla amabele shuthi nje ngezinto zakhe waphela awuntanga yakhe abasekho emhlabeni imost yabo futhi yena ngezinto zakhe zimenzile ukuthi zimbalance azi kanjani ngoba kuma nje uhleli ngizothini uhleli kwi-wheelchair kodwa akagulanga uvele nje wahlala nje kwaza nje wahlala nje wangakwazi ukuhamba nje kodwa izinto zakho usaqhubeka usazenza ehleli khona lapho kuleso sihlalo leso uyini lo muntu nawe ugogo uyihlobo uyini kuwe ugogo futhi ngizothi ogogo bagane ikhehla bagana ikhehla baba babili bagana ikhehla baba babili futhi yazi ukuthi nawe uma uyindoda unabafazi ababili ukhona lona ngathi umthanda kakhulu bese lona ngazi ukuthi uthanda ubona ukuthi kuyancepha bese ke gcina sebona ukuthi sekwehla singane bese ithi hayi ke ngizomlaya ngizovele ngenze kanje ukuze ke caca ukuthi masiluza sonke kwezezimali mawusebenza kuyehambe kanjani uyisebenzisa kanjani imali imali indlela engiye ngiyisebenzise ngayo ngingasho ngithi iyaphelele ezandleni ngingenzanga lutho ngingenzanga lutho ngoba ngike ngiphume ngiphethe imali ngithi hayi le mali le ngiyothenga ngayo impahla mangifika nje edolobheni konke lokho ngisengitshethi ngiyokwenza gcina ngasenzekanga ngohlangana nomunye umuntu mhlawumbe engimaziyo ngembingelele ngihambe naye sengigcina sithi hey manje kanjani lapho nginomoya nje omuhle nje ngingawazi nganguthathaphi emalini nje nginale yonke ingaleyo ngisho ngithi ngizama ibusiness yokuthi ngigcine ngithi hayi awuthi ngizama ukuthi ngibolekise abantu abangikhokheli bavele bengibuka emehlweni nje bethi ngeke sikhokhela simkhokhela so nje nginenkinga nje enkulu nje ngiyabona ukuthi konke lokho umnyombo wakho usuka lapha eqaleni hey mfethu anixolela mfethu yazi khona izinto ebuye bakubuka emehlweni nebhuti babodwa uyodwa ukukhokhela angibona nje emehlweni nje bethi ngeke ngabe sidlala ngemali yethu omunye wangitshela nje impela nje wathi nje ngeke ngize ngikunike ngathi awu yini inkinga uzuthi ngeke uzunginike wathi inkinga ngikusaba awu yangidla lento lena uthi awu ngeke zenginike ngoba akangisabi akusisi isizathu leso yazi ngcono umuntu ozotena cha ngami kahle njalo angikhohliwe ngeze ngile ngoba ngikusabi okay afet mana ke so njengamanje uyasho ukuthi uyazabalaza khona noma isimo sinjalo sinzima esimeni sokuthi uyindoda usukhulile futhi bakhona nabantu ohlekisana nabo abantwana bakhona kodwa usurvive kanjani kubona eduze kwabo ubakhona kanjani isimo masije nginabo abantwana impela babili inkinga nabo ngendlela abayibona ngayo lento lena ngisho ngithi no mama wabo useze wabafunza ushevu mina sengibukana njengomuntu oyisahluleki yabona sengibonakala njengomuntu esahluleki ingadi igcina isithi nje yabona igcina singazithi nje wena baba ubona shuthi nje vele inhlonipho into engasekho ngani ngoba kusuka lapha kumama ukuthi awuvela kanenze lutho yafana uyithola imali kodwa kanenze lutho sengathi noma engafa vele umsebenzi wakhe awukho wazifebe nje hawo into ehlezi phambili wazifebe nje ngalo umzuzu mayithi ngiyabheka akukhona ifebe engizaziyo nje vele iphelele nje yona sure vele iphelele nje yona ngisho ibhadi ke leli ukube nje kuthiwa impela hayi kuyenzeka ngabe ngimane ngihlale nje ngingabe namuntu ngoba phela nabantu engithi ngithandana nomuntu ethi umuntu ayi wena ayingeke wena ayi sohlula nawe nginike imali ukuthi ngenze CV sohlula nawe nginike imali ukuthi ngithenga ama underwear ngithi mina yikho yona ethi ngani uyasebenza nje ngithi mina kufanele ukuthi ngiyavolunteer
Uyayithola yona imali kodwa inkinga ukuthi mase kufanele wenze inqumo eziphusile ayiphumi inqumo eziphusile wenza inqumo engaphusanga. Yebo, kakhulukazi uma into sengize ngayikhuluma ngomlomo ngathi ngifuna ukuthi mangihola ngakhe indlu Yeah. akube kusenzeke. Ngathi ngisuke ngitshela omatindana ukuthi ngifuna ukwakha indlu bese begijima beyotshela lo yamuntu lo Ugobela wabo. ugobela bathi cha hayi ngathi usefuna ukwakha indlu ke manje ke Mm. vele nje uwenze ilahle sengeke nje ngadlala abantu bangikhomba bangifuna imali ngisho kuhamba la nkinga nje futhi kwangathi akwenza ngalutho nje baqede lapho bathi angibadansele ukuthi ena angikwatanga ngasho ngathi ayi ikhona lento kulena lokho engishaya. Ayi bafo ayingeke. Wena izinto zakho ngathi kwesisikhathi bezibeke uphuca imali to le data futhi. Bathi angijive ngikhombisa angikwatanga ukuthi bayithathile imali. Ngajiva ke phela nami ngoba ngenzela ukuphila ngenzela ukuthi ngiphinde ngiyokwenza enye futhi. Yabona. Okay. Ngathi mase ngizama ukuthi awuthi ke ngifonele ekhaya ngibatshela hey sengiphucuka abantu imali lapha abangilemazanga nje. Phela bangiphuca imali bese bethi awusijayivele ukhombisa ukuthi hayi awubanga nankinga nalento esiyenzile. Hayi shuthi ke yafika ke nakugobela lo wenza lezi zinto lezi ke wathi nakho ke ngasho ngathi ngeke zelungelwe lutho. Ima ke abanewe nabekho. Hayi abekho ngazalwa nje ngaba nentombazane kuphela sibabili. Kuphela. Abekho ngisho abanye ke abazalwe ehlobeni mhlawumbe ukuxoxa nabodaba lolu baye bathini baxoxisa lento le babuke kanjani imibono yabo nje. Mangithi ngiyabaxoxisa abanye babo bavele bethi usibona nje singaqhamuke noma kuhlangene nama families ingoba siyamazi. Lo muntu lana saxoshwayo ubona obane bengekho nje unesandla phakathi. Wena into ekulimazayo yonke into esuke yenze ufuna ukuparticipate. Ufuna ukuhlala ukhona. Usibona thina singezi nje ingoba suke sibalekele ukuthi sizobuya sekukanje. Bona sebeyayazi lento manje bona bayehoxisa inyawo zabo mangabe kwenziwe izinto ukuvikela ukuthi lo muntu engabakhonkulu. Bayihoxisa inyawo manje ke shothi bebelinda ukuthi nami ngize ngiyibonele ukuthi akuhambi kahle. Ya ngoba bona nje bathi nje ubusuku ubona singezi ngisho kumncwabo masikhona asidli siyashesha sinyamalale suke sibona ukuthi into zethu sihamba engasekho right. Njengoba ubona ngathi indoda ehlala iphokophele phambili mhlambe ngesikhathi wena uphuma ekhaya ngoba yonke insizwa mayiphuma emakhaya ezeThekwini noma eGoli isuke nenhloso yokubuya ekhaya yenza okuthile kwakuyini inhloso yakho mhlambe nje uyibona kusasa kwi-future yakho uyibona ukuphi? Ngokwemicabango ngizosho ukuthi ngangizibona ngakhila ikhaya ngakhela nje obaba ukuthi nje noma bengaseke emhlabeni bebone ukuthi hayi sashiya indoda noma sashiya insizwa bengathi asizalanga sabola amathumbu. Kodwa konke lokho ngithi noma ngisengicabanga ukuthi ngifuna ukuthenga noma izitini ayivele kungasenzeki. Ngithi ngiyabheka imali sengiphinde ngangenisela umkhubo omubi ke wokugembula lento lena yokugembula uHollywood. Sengivele nje ngikwazi ukuthi nje ngithi manginemali ngihambe ngiyofaka emshinini khiphe ngekhadi ngidlale nje ngo1000 ngabe indaba zalutho uhambe futhi. Hawu Ngingawindi enhlobo. Akusazwele ngisho ukuzwela. Akusazwele ngisho ukuzwela nje kunalesilwane lesesilokhu singiphusha nje sithi yenza ukuthi. Sithi yenza ukuthi asincene futhi ukuthi ena sithi angingene emgwaqeni ngingalibonanga ngerobot. Sure. Futhi imoto ngize ngisho ukuthi nayi lento lesuku ishiwo umuntu etena wena uzokuhamba uyiphose emotweni. Ngenxa le yanto lokho igoqozwa lapha kuthiwa simfuna efile. Manje mina ngifuna ukuthola ukuthi mhlambe kulezi inkinga lezo bhekene nazo ngoba imali yaphuma yakubela bendabuso uyikhiphe kangakanani noma ungahle nje uhlawumbisele emalini osuyikhiphile ingakanani? Imali esengiyikhiphile ngingasho ngithi idlule emalini engango 11,000. Yeah. Ngoba kunabantu esengifike kubo baze bababili bengitshela ukuthi kumele beyongigeza. Bethi beyongigeza mabeyongigeza befuna imali engango 3.5 befune nezinkukhu ezimhlophe. Behambe beyongigeza emanzini. Ngaphinde ngaya komunye futhi ngapha endaweni yakwaMashu wafike washo the same story. Naye wabize yakhe imali wathi uyongigeza bathi kunethunze leminyama elokhu likhona kimi. Manje ke ngicine ngingasazi into noma yenzekile noma ingasenzekanga. Manje ke ayi sengikhathele. Sure. Uke wawenza mhlawumbe umcimbi ekhaya nje wakho nje njengomuntu umZulu oqondene nawe nedlozi lakini ekhaya? Ngeke ngazama ukwenza ngabiza omunye umlisa mumbe omsuthu ababemncoma ohlala ezweni laseGoli babemncoma kuthiwa hayi
lona hayi uyinkinga lona engafike kwenzele lapha nakhiphele namabhodlela amakhona amabhodlela akhona egcekeni ayi kunalokho wathi mase fikile sekwenza lokho ayi ngabona ngathi kwavele nje kwaba worse kakhulu hayibo ngathi ngithi ngifonela omunye umalumama ngiyamtshela ngithi hayi since kade ngibizela umlisi ukuthi ezolungisa lapha ekhaya ayi ngibone ngathi inkinga ziyagibelana kakhulu wathi hayi bayamusho wena bungashongane kimi ngoba phela bayamusho bathi ngoba suke uthatha amandla emzini yabantu suke ezoganga kwayena hawo ithi mina yabona nje uneshobolo nje straight noma befika ufuna bakusize nabo bayaqhubeka noma befika kumele bengisize bafike becindezele khona lapho uyabona nje ukuthi ngazuthi nje kwavalwa le emuva kathiwa nje engalithola usizo isimo sakho njengamanje nabantu besifazane semibi simo sami nabantu besifazane umuntu besifazane sekufana ukuthi noma nginaye nginalento lekuthiwa angazi ngesingisi bathi nausea inhliziyo ibe incane ibe incane ngisathi nje ngathi nje mengathi ukuthi uyangincokolisa nje thatha ngibhekisele thatha ngibhekisele nezibuzo ukuthi hayi sengimenzeni lo mlisa lona gcineni sesihlukene ke njalo sethola abazomphatha kahle wena ke ngokwakho ngoba lento isuka kubaba nesithembu uyakholela esithenjini njengamanje hayi ngeke ngize ngisho ukuthi ngiyakholela kodwa kwesinye isikhathi nginakho lokho ukuthi kunzima ukuba nomuntu oyedwa ngoba lo wesibili umfuna kabi umfuna usukhala sengathi ngavele nje ngizama ukuthi vele ngingasho ukuthi ngiyakholelwa esithenjini okwamanje ngoba khona ukuthi usukhala kanjani manje kunzima ukufuna umuntu wesibili umfuna usukhala ngoba lakho ngoba phela kushiya ukuthi uma uthanda umuntu kumele ushiye isikhala sokuphoxeka sengiphoxeka namhlanje sengiyaqala sayithi ngiyoshela akuzwakali kahle manje ufuna vele babe babili isuka ngoba bebe babili isuka nje kuze maye ngiphoxa lapha umashangasi ngeke umamthetho ngapo kuzoba lula kanjalo ngifike ngapha umthetho mafike ngamtshela ukuthi lona sesivele sehlukana ayimsho uzojabula ukuthi awu ayithola indawo sengingedwa ngasikhathi ngibe ngifuna omunye umthetho ukhona injalo nje hey mfowethu siyakuzwa mhlambe ke thina ke njenge Black Life empilweni yakho ngoba uyabonakala sohambile impela ukufuna singenelele ngakulephi esayidi mhlambe ke sizwe ngawo noma sikhuluma nabantu sazi ukuthi sikhulumela into ebhekephi kahle angazi kodwa ebengakufisa ukusizakala ngakho ukuthi ngithole ukuthi umuntu ongangisiza ngento eneshow noma eyiqiniso ukuthi cha mase ngifikela endlini ngizosizakala kulento esingehlele lokhu ngihamba ngeke kubantu ngihlukumezeka kungalungi ilokho nje bekwe kwezithi ngikuzele lapha ngoba ngiye ngizwa abantu besho bethi hayi makwafika lapha ngeke uhlale ungasizakali ingakho wena nami ngithi hayi ake ngivuke ke ngize lapha ngizothatha lesikhathi ukuthi ngizothula inkinga zami mhlawumbe ngingaphuma ngalomnyango sengisizakele Futhi asibonga kakhulu isikhathi sakho nje ukuthi ube nesibindi sokuzoxoxa nathi ngethemba ke lokuthi isombululo soba naso nawe ngelinlanga ubuye uthi cha sekungconyana seyaqhoshalazela yebo lokho kungangithokozisa Sibonga kakhulu babukeli beBlack Life TV emakhaya udaba lethu ke besiza nalo namhlanje la mfowethu okhala ezimathonsi ngenxa ukuthi uthi kunesalukwazi esisadla anhlamvana kuze kube manje singambekile phansi esenze isiqiniseko sokuthi zonke izinto zakhe ayilungi uthi lolu daba ke liyaziwa nabanye abanewabo abazihlobo zakhe bathi babelinda ukuthi bambone ukuthi naye azayibonele ukuthi impela logogo akafuni umuntu ukumbona ephumela so lento simenza abe umuntu ongazi ukuthi aka provide even einganeni zakhe ngenxa yokuthi imali yona uyayithola imisebenzi ayithola kodwa ukuchithwa kwakhe kubalula usefisa ke kusizakala ekuthenini yonke lento isuke uthi mayichaza kwathatha into ethile yakhe yawushuthe kwa esidulini okuyinto ke operator lapha eyenza ukuthi njalo kuhlale ukuthi kushunqe kwenza ukuthi izinto zakhe zinyamalale kushunqe kunyamalale yonke into njengamanje udinga usizo sizoqalaza ke nathi mhlawumbe nawe ungaba novo nombono ukuthi into kanje ixazululwa kanjani kuma comment section yethu njengoba uyibona gama lahlelo ke sibuza ukuthi uthakathonga ubani mina igama lami Kings Chaka ngwakaloqa kanti le iBlack Life TV sinawe nje 24/7 sale kahle The Black Life TV.